Anginibingelele nonke babukele emakhaya lo okhulumayo unyamazane insizwa kaKhoza uBhuvungane uhlase athi amadoda abhodla utshwala ngiqhamuke bengibhodla umlilo kanti abangaziyo bathi usikhindi sabesuthu isikhindi esingadilikela abafana kodwa sidilikela intombi zabantu kanti ke namuhla bafowethu nikhumbule iMonday bathi ilanga lama Easter bathi Easter Monday siphuma phela le ephasikeni ko Good Friday angazi mabe bongayanga esontweni thina sibuya khona sibuye ukubona nje ukuthi uvukile ngempela kanti ke namhlanje kuKasi podcast bafowethu angekho ngedwa kunama guest amabili khona uMageba lapha kanti no the one and only ethi kwala ngomakhe forever when yeah usobancane ke bafowethu khona lapha kanti behind the camera ngiphethe uNkosi the King samba sonke bafowethu asenzeni kanjena while sawuphuza amanzi Nkosi awusifaka aba guest ethu mfowethu namuhla njengoba bengishilo ke ukuthi sinama guest artist ethu lana guest artist ngoba khona iartist esihamba nalo kanti ke bafowethu mamela namhlanje le podcast esiyenzayo ayifani namanye ama podcast esijwayele ukwenza ngoba le izohluka kancane ithe open dialogue podcast isingisi kakhulu too much readed siyaxoxa ithi ngibapha ithuba siqale ngoba ibalance equation ethi yashaya siqale ngapha udadewethu ayithula ukuthi ubani wakabani bese siye kumfowethu ngale naye kanjalo Sambona igama ngosobancane ngakwaZulu dabukale kwanongoma kodwa ayi ngokuhlala ngaseGolovius ngihlala eZola 2 mina uMageba andawo ezitha official uhlale emanzi noDovato mhlawumhlanga iTK Movula kuvale iqatha lenyama phezulu kwepapa ehlobo uhlamba kanye namathelizi ubanthaza namathela awazi ngiyabona ayi usayithula mfowethu ngiphinde futhi usayithula mfowethu ufisho uhlala emanzini uDovato mhlawumhlanga iTK Movula kuvale iqatha lenyama phezulu kwepapa elimhlophe hlamba kanye namathela ubanthaza namathela ngaba asabonakala enganemthu imihla nama nithi ayi kolento ayenza uyaforce usuzokana ndinda sangene ngisho ebhasini intombi ngicisha ukisi ngoba uyamathisa ya ushilo ufisho khona ngizwele nje untombi ngicisha ukisi ziyamncisha usho njalo untombi zimncisha ukisi ngabisamncisha ukisi inkosi yami mpheni umunye bathi amawele ziyalamana ubhudi nosisi kanjalo ngizwe nje ngiyibonga ngibazi usaliwa nonduni usali nonduni manje asixoxeni la kunengoma eshisa ikhotha engifuna siqale ngayo ngaphambi kwesigijimele phambili ufuna sixoxe ngale ngoma mfowethu kawa yizingoma khona ingoma bathi angazi forever wenzani forever uyayazi le ngoma hawu ngifice kahle senjalo hawu uthi mfica kahle esejola manje mfowethu asixoxe kabanza le ngoma umyalezo wakhona uthini wena le ngoma lena nje bethu i-right iyakhethisana njalo umyalezo wakhona u-right sothi ngabuza nawe irecordile phela ngicula kodwa waphalelwa yini kahla umanager wena ngiboss uyena Nkosi yami uboss usekhulumile awusixoxele kabanzi ngoforever wena ukuthi kuzokubhalela yangoma yini le noma ugoni kakhulu wabona ukuthi hayi bafethu ingoma angiyibhalanga njengoba umunye ubhuti uyibhalile angiyibhalanga mina ingoma kahle kushuthi ke ngabizwa e-studio sakaSimza ngisho abantu bayasazi studio sakaSimza ngabizwa uBhengcelihle wathi ushoda ngentombazana ezongena kanti ke vele nami ngigagu ngakwelami ngeside ke ngase ngiyangena ke mangifika lapha ngafike ngalalela ukuthi ucula uthini yena bese nami nga-add amagama ami kahle ingoma vele yabantu abagona njengoba nami ngigona futhi kusala mina ngedwa lana yashisa namhla umfo uthi gone nodad uthi gone yimi olos ukuthi mina ngisekhona ngakabi gone ngiyacela mbukele lapha ekhaya ukuthi nawe buye uzongithatha yabona ngifaka amasudu futhi ngiserious ngiyabukeka ke ukhululeke ngibukeka kakhulu kodwa ungakhohlwa lapho mbukele ekhaya ukuthi cofa usubscribe ucofe futhi lapha ulike ucomment uphinde ushare abangani omunye ashare umngani futhi azobona isobancane noMageba njengoba basekhona yemfo wesobancane nawe la ngawe kahle kunesithombe engike ngasibona sakhe uphethe umhlanga yebo ngasibona uyacula yeah uphatha umhlanga yeah. Angixoxele
Uhlanganisele la ngithola ukuthi kwenzakala ngiphi umqondo wami. Kahle vele mina. Amatshitshi vele kade ngwahamba. Kade Ngisawahamba ngicela ukuthi before ngicula ngangwahamba vele. Okay. Into engivele yangiphushela umculweni yikho ukuthi yabo mangihamba ama camp noma yabo ngihamba imicimbi angithi uyangazi vele ngiyigagu vele. So mangifika emcimbini ngisuke ngiphathi yabo. Abantu kumele kube ngicoma ukuthi uyacula. Kodwa nami bengayinaki le nto le yabo. Kwaba ukuthi ke kwaba khona nje umunye umngane wami kwaba khona lo mngane wathatha into yakho beyenzile serious. Ngayithatha ke ngathi kanjani ngasho ukuthi hayi noma ngathatha ivideo ngifake ka TikTok ngempela ngakwenza lokho ngayifaka ka TikTok. Kwaba khona umunye umlisa waqala bekahlala phi eDibsonville eSpain wathi ufuna ukucula nami ngempela ngayake kwaba ukuthi le ngoma yabona mnandi kakhulu ingoma nje ngangayithandi yabona mina into ngifuna ukuthi ngize ngineliseke ngayo so mina enganginelisi so angizange ngikwazi ukuyi-advertise kakhulu ebantwini yabo kwaba khona ubhincelihlo wakwaposta ka Facebook wathi ushoda ngentombazana azocula ngayo nakhona ngangena nginganakile yabo ngathi nje yimina bathi ucela ngimsendele ivideo yami naye phela ngisendela bahlahle vele nenhlanhla into yami yabo into futhi eyanginika amandla kakhulu maningi amantombazane kade ku-competition nawo but kwakhethwa mina ngoba sakhethwa sababa u2 le eyodwa ke intombazane ngaqhudelana nayo ngafike ngayishaya ikhanda nayo maye mfowethu uthini ngalento yamatshitshi yazi le yamatshitshi yangikhalisa asixoxe nje simhleba khona la mfowethu hawe into yamatshitshi irong kunganisho njalo msa ilabo gogo labo bakhona hlahla barong benzani ogogo mfowethu abafuna ukuphinga nice time bathi azicini and manje mfowethu yazi safa indlala ngaphandle wena ufa indlala phela ngifi ma wena njoba ugoni ume kahle wena hayi phela asike nichaze into eyiningi kodwa wena ufa indlala mina ngifi indlala ngobuso uyabona ngithi hayi hey manje mfowethu yazi ngempela lento yamatshitshi le asabalela amatshitshi wena ngokwakho ngicabanga kwakhe egola khona amatshitshi hayi awekho awela ngokwanongoma mina awekho amatshitshi egoli ngoba angazi noma ngalikhipha neligama ngoba anutshitshi lobu ngekho fully packed isingisi ngicela ukufakaza lobu utshitshi lobu yabo lo njalo hayi ukuthi amatshitshi asegoli nasemakhaya bayakwenza lokho iphela wena umfana nina nikhola ngalosiko labo mameni ukuthi amatshitshi aweqe egoli amatshitshi asemakhaya cha but wonke amatshitshi ayakwenza cha sace uyilungisayo lenkulumo angithi uyamuza uthini amatshitshi kanjani ngaya ukuthatha ingane engaka mfethu uyikhulise uthile intshitshi izokhula ilokhu ihamba amantshitshi ikhululokhu ihamba amantshitshi izofuna ku-experience aphandle bese siyafika sizimpisi shayika amatshitshi ahamba ngothando lwakho awuphoqa umzali bakhona abaphoqwa abazali ibona phela babhedayo thina sohamba ngothando lwethu waye ungasayiphola uyagula manje futhi yazi kunento engiyaye ngiyithole la ematshitshini la matshitshi aphinde abe osomizi ayi lona ngithithilelo mbona lo itshitshi nje wena hayi phela ngokuchaza into eyiningi la mzala baphinde baba eJP khuthu kanje usho uqhala ukuthini baba osomizi bajike bajolane bodwa labantwana angithi uyabona suke sibalekela khona bona ubungozi bale yanto leya manje abusiku ubungozi lo ngizwe ngathi bathi khona angazi idolobha lenzani Highgate kodwa thiwa so yena ayinabungozi idolobha bakhulumene nami vele ngephathi yakho nayifanele phela yabo angithi phela aw breakani kodwa sekucoach is not fully packed but kuyabuyela like esimeni sakho kuyabuyela okay kunjalo manje usho ukuthi nina usuvumelana naye ukuthi i nice time nayidinga nice time phela sayithola but ngeindlela zethu but siyabenza kodwa nayidinga yona Shuthi inkingi nabo gogo njengoba basho mfowethu. Cha inkinga kusiba abogogo bafethu. Njengoba ngisho ukuthi amatshitshi sohamba ngothando lo. Hayi ukuthi nice time sayidinga.
uma ngabe phela sidinga phela ngithi siyanikezana sodwa because lento le yabafana inobungozi. Yini ubungozi bayo? Uyamitha Mithi. umfana kubreak akushiye. Sometimes ulale nomfana kanti uno N3. Hey, Noma garage. Uno N3 noma yabo izifo thizeni ubungozi bawo. Sometimes ulale nomfana kanti uthwele. How? Uthwele umfana. Khona isefu bana. Hayi, angithi ambona siqubini. Angathwali. Yebo mfowethu. Ngizothwala. Yebo mfowethu. Soon. Ayinabungozi into okuthwala. Hayi ayinamgozi. Enabo ubungozi. Ukuba inobungozi ngabe nawe ukhona. Uthwele naye. Hayi, most uqhubi angasiguglisha. Akathi ufuna ukwazi inkulumo nje wasixoxa. Uthweni uyothwala. Uma bengenayo ubungozi ngaba akekho nje. Sho ukuthi uthwele. Shiyabo nqi full stop. Wabusakhubeka. Ngicela ukuyikhulumela. Awuxoxele asixoxele kwenze nje. Angithwelanga mina. Ngibona ngihluphekela kanjani shemp angithwelanga. Phela umuntu othwele phela uba nezimali. Manje kuthiwa mawucula umaskandi uyathwala kuyiqiniso lokho. No, akusele iqiniso because bakhona abacula abangathwelanga. Oba. Inkosana agcokanga. Jesu. Usiphesihle Zulu. Moyo oyingcwele. Usunentuli. Hayibo. Ayeke ngimbala ukhozana ngikwazi ukwakhe. Kodwa Yini mfethu ababaza ngathi khona. Nami angithwelanga. Ukwangena emakamereni wa. Cha ngaze ngene mfethu umuntu othwele uyambona. Umbona nje ngawe. Ubani othwele? Bathi nje ngawo ngisizwele lesizulu. Ngithwele mina. Ngilala uyibona, ngilala mfethu asimanqa. Kuzoba mnandi. Manje sisasekulolu daba lwakho lokuhamba amatshitshi. Kune story esisabalalile la enkundleni. Nami Cha ayisakho. Esukuthi uyaye wathi umfowethu uyakhuluma abakhuluma isingisi wakhuluma ngabo grip angazi abagripa. Esikacwece story. Oh yeah. Uthini ngalesi story lesa mfowethu uthini ngalesa story? Ungangitshela ngogripa mfowethu. Mina ngoba lo yababa lo yakumele simthuma uphuthu. Akathuke nje uphuthu because lento yamaphoyisa lo muntu unezimali okokuqala. Njengoba enemali kanje uma ngabe eboshwa uzoyifuna ibail bamnike if bayamnika ibail anyaka ahluleke ukukhokha ibail. Ngitsayida uthola isigwebo sentambo noma basinike address thina njengamaZulu. Amaxhosa athu kumele eceleni because nje lento ayenze enganeni lengane isakhula ithoma okokuqala. Mhlambe nayo benaso lesifiso esithina lendlela esihamba yabo le ukuhamba amatshitshi. Mhlambe ube nayo asazi. Kodwa usayitshitshi. Kulele. Ngokuchaza. Angithi bamphoqile, akavuma. But Usenakho ukuthi eyibizi ukuthi ngisane itshitshi. Okay. Because bamphoqile. Yeah, uqinisile because nasematshitshini kunokwenzeka like mawukuthi like uzojoyina amatshitshi mhlambe udlule kule simo sakaxoxo sokuthi kwadlungula noma wakho niyahamba nichazela abogogo. Angazi mina ugogo ongiphethe. Ugogo wayengiphethe lo waqala ugogo wami. Wayethi kanjena noma wakho uma ngabe udlule kule simo sikaxoxo uyahamba noma wakho nekugogo manifika kugogo nimchazela ukuthi cha konje kanje kanje. Bese ke ngithi mangabe udlungule khona lamaphepha lawa honest lawa anofakazi ukuthi umntwana kwenzeka kanje kanje. Niyawabeka bese ke nambonisa ugogo njalo wena mawuzohlola bonisa ugogo ukuthi konje and uma ngabe phela usaqhubeka wena usaka angithi mhlawumbe umuntu udlwenguliwe bese ke yena ngoku asese ngokuthi vele mina ngilitshitshi vele mina ngeke ngadlwengula sematshitshini ngeke baze bambone ugogo uyakwazi ukubona. Manje umuntu odlwenguliwe mayaqhubeka alale angeke bambone. Uyabonakala abagogo bahlezi basho bathi uyabonakala mina ngazi phela ngihlolani mina ogogo bayazi uma ngabe vele ugange kufana nalento ukuthi yabona ematshitshini angithi lama AGB labo bokhiya abaningi uma ngabe like sise camping angithi if uyintombazana ugangene ngentombazana eksena abagogo mabehlola bayabona like mawusaganga nje uyabonakala Umzimba uba ngathi sibinda basibeka ku tray. Umzimba uba ngathi sibinda basibeka ku tray kanje. Ukuthi sibindi kodwa maningi amathasini. So manje wena uthi kumuntu ohlele ekhaya uyamgqugquzela uthi ematshitshini. Uma ngabe ukwadlula kulesimo sakacwecwe nomuntu ongakaze edlule osalitshitshi cha ungakwazi ke ematshitshini. So wena uthi singaqonga thina. Cha amatshitshi ayikuthi abajola ayeke ngize ngiyisave le amatshitshi nje ayikuthi abajola amatshitshi ayajola yikho ukuthi phela sibe sihloniphise sahloni igcine nife yodliwa zimbungu.
Yabo, kanje uthini umbuzo? Umbuzo uthi ohlele ekhaya uthi akayojoyina amantshitshi. Akawajoyina amantshitshi. Singaqona thina. Ningaqonya but niqonywa ngendlela. Alright, sengiqonyiwe. Kuyafika ukuthi sengina 2 years nomuntu engizona naye. Sengifile indlala. Kusho ukuthi mina anginike. Kumele umenzele iqiniso. Mawukuthi phela uyabona nithemba nokudlulana la ukudlulana. Mara ngoba thina sisesebancane ke hamba entangeni yakho. Mawufika entangeni. Mawufika entangeni yakho vele intanga zakho sezindala bo. Intanga yakho ngakwazi yona ukumisela iduku. Mayimisela iduku nakhona mawukuthi niyathembana. Kumisela iduku. Bese ayigcina ukumisela iduku ukuthi uhlale nengane yabantu. And njengoba sikumisela iduku ayikuthi wena kumele uyibreak. Kumele nawe uhambe uyovela kabongane. Idumo olumisa mfowethu. Asixoxe ngeduku. Jesu. Ngikhipha amalobolo noma ngenzani edukweni. Ngivele ngithatha iduku la gogo wami ngihamba ngilifaka ehlombe. Ingane yazi izomisa iduku. Ekhaya kithi. Oh. Yezomisa iduku. Bese endokumisa iduku bafetha kusi prep and flakes. Angaze ngadlula khona kodwa ngihlale ngibona ngithi vele ngakwanongoma mina. Banongoma lapho ngiyadlala. Kodwa ke uma umisa iduku like uthenga mhlambe amabhodo kuzinto engayibona uyathenga nje uthenga lumamezala mhlambe ingubo no embulelo yeye baze bekumisela lo ntuku ujola nezinamnama How? Kuthi ujalo umuntu wasitombi. Udawile. Nasakha Udawile wena. Awusho ukuthi angiphathi isithombe sakhe. Lokho awudali kunalo. ngoba ngathulele Ngiyabona manje. Hayi. Usachaza. Lento kufana nini? Busachaza buya. uyathenga nje into eziningi abana mina age nami lokho ngangihlula because nje ngathi ngihlola ukuyithengela Nkosi yami iball pen okubhala esikoleni sathengelwa abazali ingubo ngizoyithengela uba amabhodo utshwala ngithi abanye ngibone babuye bagayile bahambise nje kabofana yabo bese kuba nalezi zinto umfaka zona mhlawumbe ezasekhanda ukhalweni yabo uyamqokisa kahle kahle uqokisa insizwa Umkhombisa ukuthi lo mfana useqonye yabo njengawe wena ufani nami. Banthiwa ushiya ukuthi angiliphathi uculo wami benza uliphatha. Wena awunalo ucangithi ngiyakhombisa ukuthi usungahamba ushela. Nentombi yakho. Cha, phela intombi yami uzoyishela ngoba mina yamntombi iyazazi izinto uzoyishela izokuvezela izandla kanje. Mikukhombisa izandla kanje isikhombisa ukuthi ucaliseke esandleni ninomnika kahle sengiqonye. Yabo. Okubuhlungu ngalolo cuku kuyimanje akaligqokanga sisuke from Zola to Mndeni mayingakho amantombazana awamisile ngagqoka ngoku Yeah. Udali wangifundisa into eyodwa wathi mangihamba estradeni engaliphethe ucu okungcono ngikhuluma iAfrikaans obheka verse. Phela bese Africa Manje kune case ekhona futhi la eyomsomo. Ngifuna sixoxe ngendaba yokusoma. Ziyamitha futhi ezisomi. Ukusoma. yeah Eyintombini futhi niyasoma kakhulu futhi. ungasibali sonke bayasoma olokhutha And ukusoma kuyavithizana guys. Ukusoma kodwa ngifaka iskate kube nangibona cha ngifresh mina ukusoma kuyavithizana. Ukusoma mfethu ufika kahle wena kimi awusekho fully packed. Uzongitshela ukuthi kahle wena ungidayisela ingulube sesake. Ngenxa nje ukuthi ngithi phela. So mawusoma liyahambisa. Ala kodwa kunobungozi ekusomeni kuyenzeka umithe ukusoma kufana nokuthi udlala phe kwe-equate kweza othisha befundisa bethi equate iyashisa so kudlala phe kwe-equate bese kwenzeka iphutha angithoni uyasoma wena utshela ukuthi ngeke kwenze lutho khipha uketshezi awukhipha uketshezi vele ngene uketshezi vele umithe anti uyabona uqhubeka futhi uhamba amatshitshi ungabatshela ukuthi gogo sekwenzeka iphutha someone is raising in my stomach anti uyabona Manje angeke ukwazi kumchitha uSamon lo. Umkhiphelana ngichethe mntwana asilento So uzophuma kanjani ngoba usavalekile? angithi phela uma ngabe sayihlulu
angazi noma bathi uyambhosha kodwa bathi Yeah, uyambhosha. yeah. Angazi mina. Hey wembukeli mamela sisahlezi ngisahleli nosobancane nomageba lapha umbulelo uyezwa nje siphethe itopic eshisayo emnandi kabi wena qhubeka wena nje ufike lapho ucofe uthi subscribe uthi follow uthi like comment and share unika umngani anika umngani nongena khekhe ophe ngona khekhe one khekhe ikhekhe yangizwa ngithi one khekhe anika ngenalo ikhekhe yes sisaqhubeka manje mfowethu one khekhe aphe lo ngenalo ikhekhe ngoba bengenali ikhekhe Phela mina ngiphuphula likhekhe ngoba nengenalo uchaza ukuthini ikhekhe lendliwa le-birthday sengisho ikhekhe le-birthday mina akazi nikhuba lephi ikhekhe nini manje mfowethu awungixoxele ukuthi njengoba uyinsizwe ebukekayo uma udibana nenye insizwe ebukeka njengawe ayicabange nje kawu2 bathi bebayibeka ngesingisi bathi ama-after 9 ungamkhohlwa ugcwensa awu man nakho-ke yazo futhi yakwazela ngasichaza lesi story kunesithombe sakhe sisabalele ohafu unqunu nenye insizwe safu sinqono nyala mina ngakununqono lapho beniqimbile nenye insizwa niseromini bekwenzakalani ngeke ubalo uphoqoza ucwenza lapha sashayivile kwakuqeda kuphuma uforever yena wakho ingoma le forever yena hene mabe niculelana nini sasikaphoqoza niculelana ushisa sakhetha uqimba sizinsizwe naculelana sacula le ngoma forever yena phela sithi sijabulisa yena lo sengilahle wena namhlanje ukuthi indaba yokhumula igipa ngutshele yafika kanjani indaba yokhumula igipa kwakushisa sasipheka sidla singamajongo sathi hayi okungcono akhunyulele igipa madoda nakhona futhi sakhunyula oyedwa walandelwa nakhunyula isigipa oyedwa balandela ugcwensa balandela umbulelo bangayisizulu uthini nakhunyulwa hoye wakhumula oyedwa okay manje indaba kagcwensa kwenzakalani hayi ngisakunethi no ngiyabuza ngoba ngathi bathi itana ukuthi ugcwensa after 9 ugcwensa akulona after 9 ugcwensa yisitabane ilesitabane sithanda amantombazana nunawo ama feelings nokumbona abafana kodwa uyawagwema yabo uthini ngalento ngoba ngathi isoka lakho nje akusele isoka lami ugcetsa ibo ugcetsa ngicetha nje umngane wami njengoba nje lonke ibandla nje kodwa mina engikwaziyo ukuthi umbulelo benogcwensa bayatshontshana ngezwe ngogcwensa ngeke ngizotrend hayi manje mzala ngone biza ugcwensa manje usinogcwensa sibuza ukuthi manje ucuzo bakunika ucuzo bizala uphinde utshontsane nguye umfana uzizwa kanjani ngizomhlala ugcwensa bawini sinamanga lo muntu yazi kwenzakalani uyakhumbula ubulelo ke washo wathi entombini yakhe vela akakathinta ngithi ubulelo akakathinta entombini yakhe kodwa thena ume kahle kwesakhe isimo ayikwesakho sengiyafakaza ke mina ukuthi lo vela ame kahle ngayo ugcwensa hayi wena ngoba station command ngamanga akusho ukuthi mangithi ngime kahle ngintshontsana nomfana cha ukuthi ngime kahle asikushiyele amanye amantombazana utomfuthe na hawu ziyaphuma asikushiyele elinye ilanga lokuthi yini engilapha ngize ngithi ngime kahle ngoba phela kuyenze uyilaphi champagne kulapha umela lwenza lesimo lesi uthi champagne hayi bafethu phela lento it's natural how champagne hayi champagne yini natural shiyakule nangas manje nawe uyayisiza na ngiyabasiza wena bakusize nawe no ngiyabasiza awuchaze mfethu maybe yimi ngatholi uthini angimuzwa ukuthi zidla uyabasiza ngisiza abanye amantombazana so embulelo uhlangana so wena mawubasiza wena mayikhala usizwa ubani mayikhale angithi phela
Bawubona ngathi. Zakha. Bethe kodwa ikhashini yakho ngeke. Angithi wena uthi yabasiza. Ufuna ukwazi ukuthi wena usho ukuthi ukhona na ukusiza. Ukhona loyo mngani loyo umngani ami oyintombazane. Okusiza. Esizana. Hayibo. Bathi friends with benefits. Yesu. Ungacabanga Amanda kenza ngalutho. Ubani? Umngani. Khona umunye umngane ngaphandle kwaAmanda. Angihlukane noAmanda tu. Khona umunye umngane ngaphandle kwaAmanda. Usamile umbuzo. Yebo khona umunye umngani. Uthandayo same as uAmanda. Cha. Mawuthi same as uAmanda ufuna ukuthini? Mina ngazi ukuthi best friend yakho Amanda. Yebo, Bethi best friend uyasizana nomngane wakhe kufika uAmanda. Yamangala ke mesethi ukhona umunye umngane. Ukhona umunye umngani. Osizana naye. Kuyishi. Angeke phela skiphe amagama abantu. No mina ngiyathuka ngithi uyobuza mina Awu. ngisathukile mina uthi. Ukuthi phela lo mngane akasekho manje. Kodwa sasisizana. Sihlala emakhaya. Hayi. Yamazi. Njengoba ngisazi. So wena ufuna ukuyigcina kuze kube yini? Ngifuna ukugcina ngize ngishaya i25. Nakhya. Yini 25 yini? Like mase nga 25. Ngifuna ukushaya imemelo u2 mina. Ngizoyenza umhlonyana njengoba ngina 18. Mangibamba 18 ngenza umhlonyana. 21 ngishaya umemulo, 25 ngishaya umunye umemulo. Unomona nje wabomemulo wena. Ungathanda ningana kini wanisilalo omunye mfana? Hayi yenza. Good boy. Uma wena ufuna ukulala ezangaphandle ezakwamenye imizi ungathandi ngiyakini. Cha. Cha. Ezangaphandle angilali nazo zonke. Futhi kahle kahle. Ezangaphandle ngizangaphandle. And futhi ezangaphandle akusiza udadewethu. Ezangaphandle izangaphandle. So wena ezangaphandle yakanga kuzona. Kancane. Tips. So bavumele bagange nangabatini. So bese sengeke. Kungani ungafuni wena ukuthi bagange? Akuphele bona ngaphela udadewabo. Wethu wakwethu. Amsheli bene. Noma lisibethe notswayi kodwa ngamsheli bene. Bomshela beninotswayi. Lisenotswanyana. Manje ningixoxele njengoba nithi ngashela namabele. Kuyiqiniso ukuthi abalamana abahlezi baxabana. Yeah, namanje Esinokukhala. namanje ikhalile nje. Njoba silana nje sibuke ukhala. Zikhalelana. Asazi. Ukudla. Khuluma mbulela ukudla. Ukudla. Ifoni. Nishare phone. Cha. Siyalwa nje. Nama charger yabo. Amachacha. Sometimes ngifuna ukucharge nomunye ubhuti bengana i-charger yakhe. So endlini bana lento ukuthi umbulelo omdala mina ngihloniphe mina yangihlonipha umbulelo ayingaka. So yeah. Intanga yakho. Akase into ngayambulelo mara mdala kodwa phela hayi nge-height ngiyamfica kancane. Nange age ngiyamlama. Unanga konje? Nanga. Una 19 ngina 17 dise. Mina ngiqedile isikole yena wenza grade 9. 10. Oh 10. Una 17 wenza grade 10. So manje ke. Mina lokhibaya lento phakathi kwabantu. So manje ke hey ninokubekana isandla khona isandla. Ayena ngiyamgcoba she. Umesho. Umechaza uthi uyamgcoba. So akaxobi. Nangebhadi. Amshaya kuseni. Unamanga. Hawu? Ngiyamgcoba mina umbulelo. Ngingamshaya kuseni ebuye Sala ningike stick. Hayi manje ayistika sonika Kodwa yena uyazi mina ngiyamgcoba bengeke utshotshane nogcwetha ngamgcoba. Ngiyamgcoba ayisokhalela kugcwetha. Yaqala lapha indaba yakho. Ube indaba uBlake. Ane umamela ikhofi. Inamanga ikhofi. Okay. Hey. Manje mfethu uxoxeke manje nabalandeli bakho. Abalandeli bami. Ubatshe nothi bathemsana. Kukho kutheni okwamanje kodwa ke nje ngisazoqhubeka ngiculo ukuthi okwamanje vele ngisasebenza ama features abo like Okwamanje akekho safuna umfishalisha. Akekho umfishalisa. Umfishalisha. Ofishalisha Bulela uthuli. Kungani usho njalo? Angithi phela le ngoma leya forever yena. Hey, mina ngeke ngiyakhipha leqiniso. Le ngoma forever yena ingana sekhaya kazi khona. Akazithole ngithi sheleni. Njobe ihamba kangaka kodwa le ngoma le. Ngishisheleni, mbuze nami ngihleli naye. Kunjalo. Ukuthi kule ngoma leya angeke phela ngize ngimlwise umnikazi because ingoma
azange izivumelane ngeholo mina naye wathi nje ufuna intombazane azocula naye intombazane efuna ukuveza ikhono layo wangithatha kanjalo siyahamba ingoma usayibribe ngani unike noma 1000 vele uzizwa kanjani le ngoma nje beshisa ikhotha ngoba nginokuthi ngithi ingoma ingizwisa ubuhlungu because wonke umuntu vele nje yabo hey sizwile iphatha yakho kuleyo ngoma and almost ngiyaxolisa bhinqelihle kodwa almost abantu abaningi bahlezi bethi nje sizwe wena kuleyo ngoma sizwe but ngisho nesenti la khona ngoba nasemotweni siyadlala nginokuyizwa ishisa ikhotha nasemotweni she's nasemarenkeni nje yabona lo manje forever yena angizwile nje wena mfethu uzicula nini wena mina bangixosha ekuculeni angicula ikhwaya bangixosha ngobani mzala anti phela ngicula njengaye all right mfethu all right hayi asenze so embukeli ekhaya asithathe nje 5 minutes break bese sibuye sizokufinqa konke esikwenzayo njengoba ke nambukele ekhaya bosibe sisaxoxa kahle nosobancane lapha okuthi ubeqeda kusitshela ukuthi ufeatureliwe engomeni le ethi uyabona lo wamanje forever yena asikisike mongenayo wamanje uforever yena nami maybe usobancane uzongipeshisa kancane ngakuye ngibo forever yena wakhe athi mira yokhipha enye siyafaka igama lami athi mekafika afaka igama lami athi yambona unyamazane forever yena asazi maybe khona ezoza sobancane ubusasitshela ngale ngoma le ukuthi mayicula le ngoma le yini ebifika ngakuwena mangibuza lo mbuzo ukuthi yazi uzothi mawucula le ngoma le maybe uculela ubhuti wakho uthi forever yena maybe umama wakho forever ngifuna ukwazi message yale ngoma ibithini kuwena message shothi angise ngifike bazalini lutho shothi ke ngokukhona vele ufana vele ongishelayo yabo bese ngiqala ukukhetha mina ngimqoba umuntu before ngingakakhetha how mase ngizwe studio vele ingoma vele nami ngajoina ngo forever yena ngalelo langa vele ngaqoma umfana so umfana ukushela isikhathi singanani ubesana 3 months elokhu kushedile ngishedile nje ubekezelile nkosami noma bengimthuka ngimtshele ngabantu futhi kodwa nje ubekezelile shame 3 months ngithukile mina eshelo kuhle lokho samanje mfethu ingane usuthi uyabhala ku Facebook uthi ngicela ube lishende lami okay kodwa 3 months kuthini kona nje umjitha 3 months 3 months nje ngayijabulela mina lezo ngike nje ukuthi sishikilisane mina naye sike siphikisane ngamagama 3 months onke ngisho ize ngiduke ngithi umuntu ngafuna uba intombazana kayeke ashela uzophela inyaka mntoba kanyo atshaya kumnandi so yakuvuma ukuthi ibele nje yabona le sheshiqomo le sheshi futhi ihethe isheshiqomo leyo eshikilisanayo futhi uyithola iball nje ngazana ngibamba ijackpot ile nje engingasho manje ngibamba ijackpot manje awungixoxele la wesobancane xoxele nababukeli lapha ekhaya ngalento osuyiqalile kaMaskandi ufuna ukuyibona ukuphi kahle mina ne-manager yakho ngizwile nje i-manager yakho ikhuluma kakhulu i-manager ba cha ngicela ukulungisa laba fethi i-manager yami uSimza mina ngiphethe uSimza awusekuphikile mphakathi ubhuti ukuthi nje yabo boss ngilelo ubhuti wami yabona vele nje abantwana bomuntu ngeke silahlane because vele sikhulisa ngaleyo ndlela kithi yabo ngihlezi nginayo singamawele kahle noma singafani vele ngiyangifane nalo kodwa nje singamawele uhlezela yikho abantu beze beyitshela ukuthi kanti lutho uyi umuntu engibonisana naye iqala manje ukuthi khona into eyenzeke kanje ke ukuze ngiqale into konje ufuna ukuyibona kuphi indaba ucula ngifuna ukuyibona ngicula noSicebi guys mina kahle nje ngithanda uSicebi yabo khona le ntombazana acula nayo uSiphesihle Zulu kusimanje sayacula nosinentuli kakhulu uSiphesihle wakwaZulu amsha abantu bayabona ivideo yami ngathi TikTok naye iyatrenda nje ngiyamthanda le ntombazana inde khona umuntu okwangicoma athi ngicula njengaye mina mase ngithi ngiyamlalela vele hawo le ntombazana vele singasamba ngoshuna wodwa
ngayithanda ngayilandelela mina benginalento yokuthi ngifuna ukufinyelela kusicebi ngaba nalomngane ongitshelayo ukuthi hayi izinto kumele uqale ka A ukuze uyofika ka Z yabo kanjalo ke ngifuna nje ukufinyelela kusicebi mina mangacela nosicebi iphupho lami lelo sicebi ngiyamthanda nje manje kukhona le ntombazana pha TikTok edumile ngiyibonile nje cha uMakagushi angixoxele ngomakagushi uMakagushi ngiyamthanda ukuthi angazi nami ngimthandela ngahlahle mina ngiyayihlangela abafethu so intombazana ehlangana ngiyayithanda uTikTok wami nje ugcwele yena ngiyamthanda kanti ke ngoba nenhlanhla njengoba ngitshela ukuthi nginonhlanhla vele mina igama lami la ngempela nginonhlanhla ngaba nenhlanhla khona la ngeke angisazi bekuyini bulelo ngalelo la ngokhostiwe Nicefield kumcimbi kaSaliwe I think abantu bayayazi le nto leyo Ndoni Saliwe Undoni noSaliwe ngokhostiwe neogandaganda ngabizwa umunye nje umngane wami angitshela ukuthi ngifike kanti vele nobhincile uhlobe khona lapha ngaya nangempela mangifika ke uSimza bengazi ukuthi uyeza mangifika nanguSimza uSimza uphethe uMakagushi sazana lapho ngamthanda lapho futhi bengivele ngimthanda ukuthi ngalela langa into engichaza ngayo vele umuntu right because ngalela langa ubesehleli nami kodwa mina izinga lami alikho ezingeni lakhe but ubesehleli nami nje siyixoxela kumnandi nale niqhuma yangayivike edlula ama levels mawuthi ama levels afani uyiphi level yana kanti ama level awafani because uMakagushi udume ukudlula mina uMakagushi alright emfo ugidingoma straight amakhosi washona osibongizeni ontombomvu ocwenza osizwe ubahlehlise umntimande nawe kunjani ukhona manje mzala ngixoxele kabanzi la ingomeni ukuthi nibizwa kanjani makumele banimbize amakhosi washona bafethu everywhere siyatholakala ukushuna singawudlali igcapha likhona ushameni ukhona umzansi ukhona bafuna amakhosi washoni hamba ku TikTok ufika uthi duma ngengezo inbox lo mjita uzokunika inamba yakhe nixoxe usibeze sizokwenza umcimbi wakho bemnandi umcimbi wamanje wamatshitshi awusabhori makukhona amakhosi washoni naye ufakazi uyilo naye ikhosi washoni kanti awugcini ngokucula kuphela uphinde ugedi mina ngenza yonke into uNkulunkulu wangipha okuningi kakhulu wasekuncisha isikole yebo uvuma ukuthi ukuncisha isikole cha bafisi mina ngiphiwa ngencwadi ngize ngifihle amathalente ethu awafani khona abaphiwe esikoleni khona abaphiwe emculweni mina ngiphiwe emculweni nasegideni nje kodwa ngiyaphasa kodwa sengiyaphasa ubungaphasi usuyaphasa ukuthi nganginale mentality yokuthi isikole vele akusize izinto zami vele isikole but manje sengiyafocus bese ngiyabona ukuthi khona la ngiyakhona manje mzala asixoxe kabanzi wena nawe empilweni wenzani ngizwile owakwenu ukuthi umculi ovelele manje umbulelo uqedisa isinkwa sami mangibuya esikoleni ngisithola isinkwa empilweni kwamanje bafethu ngisahleli ngazama ukuyofesa kwaba ukuthi ngifika lapha emsebenzini bathi ngiyadlala ke kwaba ukuthi mhlambe yabona lokho imanager ukuthi uyadlala lo ahlahle kwamanje empilweni ngigida ingoma ngishaya induku minentombe yodwa futhi ngiyageza usidudla nje ngiyageza futhi nginithi ke mina nginjani nasesikoleni kuyaziwa uthisha babengifundisa nje kuyaziwa nje ukuthi ngiyayihluphela futhi ngiclean nasetafuleni lami nje kwakuclean nje angihlala nje etafuleni eclean impela ngiyijongo la kwethu Monday to Friday ngidla amanzi intana ngithi manje mzala usakhuluma indaba yokufesa kune video yakho ogibela ihove emsebenzini yona leyo video yangikhatha mhlambe nobasa ngazi phela mina bafethu ngiyayithanda yabona mawusendaweni ungabhoreki mfethu uzushayise mawusendaweni makhona mina awuhleke nawe sijabe kube mnandi yabo ngoba igenge yamanje futhi sinalo mkhuba ukuthi ivele ibulale ihifesi ishiye kanti kuhle uhlale nami iqala before uzoyibulala ubone ukuthi sekhona izathu sokuphila ukuthi utshakadule nje ube mnandi bathi ke ezinye izinto bathi lokudlala kwami yangimoshela into engithize bathi ke hayi bafethu uNkulunkulu mengibhansele ngakho ngenze njani kahle kahle uthi siphiwo lesokuthi ngidlalele isiphiwo kahle kahle nami kwangena kancane yabo
ngayitshela ukuthi hayi kuzokuba ngiqeda isikole ngiyeke ukudlala ngifocus but ngithe mangiqeda isikole mase ngibona ukuthi hayi man lokhu ukudlala kwami kuyangiwinisa ngoba impela nje ngeke uhambe icamp enami ufike uthi cha beyibhora ngeke bawufakaza bebekuqondisisa bawufakaza wofakazi bamike la abebekuqondisisa yangiphula isandla futhi icamp yikho ngasayihamba kakhulu abekube kulesa sike kuyo kwathiwa uzofika uManqofoza wangafike longile kodwa amacamp nje amaningi mawuhambe ngikhona mina angisho ukuthi abafethu abayenza entertainment bayayenza ngeindlela zabo bayagida bashaya itayela kodwa mina mntanami hayi ngeke hambe nami ubhoreke hayi nama manje asithi ukhona ke umuntu obukela lapho ufuna ukuqhasha ufuna ukungiqhasha mina ya njengoba sokhuluma ngendaba ukuthi uyahlupha engiqhashe ngingedwa yebo baba hayi mawufuna ungiqhasha ngeke ungiqhashe ngingedwa phela mina ngiphila nebandla 10 kesi nebhodlela sokwenzela entertainment bakhuluma ngomsebenzi ngulelo umsebenzi work mawufuna ungiqhasha mfethu as long uzokwazi ukungibekezelelela futhi umsebenzi engudinga njengamanje sengathi ngathola lo msebenzi lawo wokuthengisa bokudayisa wokushaya ithili kanjeni ngoba lo msebenzi impela ngiyabona ukuthi iwona ongangiphumelelisa la uba security ngiphatha ibhamele ngihline manje ngiyithandela ukuhleka hayi ngeke ngikhona lo angeke ukhona sobancane nali thuba uxoxe nababukeli ufuna ukuthini yini ufuna ukusho kubona ngifuna ukisho ukuthi nje inkosi amagcoka amibukele evideo bese yangibiza ngizocula nayo because ngiyamthanda noSiphesihle wakwaZulu kanjalo bese ke abantu noma le ngoma engizosibhlungu kodwa nje ngicela niqhubeke bafethu uthando lweni luyangikhuthaza kakhulu bengalindele ukuthi yabo le ngoma izohamba kangaka bengilindele ukuthi vele yabo izolalelwa yilabo vele ngibajwayele but senginokubona mangihamba emgwaqweni abantu baqhwebani la ngisupancane base bafethu manje ngibona memezana mina beke sengilicelebrate kanti angisilo nebo abantu nje abemezana enhlanye kubukwe thina nangisapancane yebo memeza ukuthi niqhwebana niyangibhora umuntu azesabe nokuzoshutha namazi noma ngiyahlina because mina ngihlezi ngihleka nje angazi ke kodwa nje manje ngibona nimemeza bafethu ngilicelebrate mina ngilicelebrate into engifukisho ku okugcina mawucabanga le ngoma yakhe sifike kuma viewers ayingakhi yonginakyo mo estimate nje ngayigcina ku 8,000 and something ubhinqile hlaka ayiposti ku 9,000 and something ngabona bepost ukuthi 1 million views angazi but I think like bebanamanga because angazi so makukhona umunye umculo ofuna ukufeature ukuthola kanjani uyangithola ku TikTok Facebook no WhatsApp ukuthi amanye ama-app anginawo mina no Instagram uyibhale kanjani lokho konke ku Facebook nguSop Ncane Sop bese bhala Ncane ku WhatsApp ngabiza amanamba amanamba 071 055 3958 okay asiqale phansi khona bekasalanda ipen webese nje slowly 071 055 3958 yebo bese ka TikTok nguSobancane uphelele Sobancane so kula akekho futhi omunye uSobancane nje manje kunama fake account asebenziwayo manje njengoba sebabonile ngalo forever wona uthi ngathi yahamba ukhona umuntu ozozibiza ngoSobancane adla abantu imali abaqola imali umuntu uzobona kanjani ukuthi ngempela uwena ku TikTok kwami iprofile ngifake mina nomngane nami wasemakhaya nje sifake imvunulo Facebook ngizifakela idansane nje vele ngilijongokazi mina ngifakela idansane Instagram ngifake mina noDlamini ngisinabazi bafethu uDlamini noqiniso nabo ngeke ngahlangana nabo and sisazosebenzisana nabo alright mfowethu khuluma nababukeli emakhaya lokugcina nje uthini kubona ngalokusangana kwakho okushoyo ukuthi uNkulunkulu ukuphila bayitshela ukuthi ngithini ko babukele emakhaya manje ngibona ngisangana ningangiletheli amaphilisi nge-rights yabo mbukele ekhaya
Manje ngalomzuzu lo asenze kanje. Asiyithathe lento sigoqe siyibuyisele emuva. Namhlanje ukhumbule ukuthi kuKlasi podcast benihleli noSobancane kanye noMageba. Kanti uSobancane oyiartist uMageba othi akadingi maphilisi. Ngalo mzuzu angithathe lesithuba ngithi shelele uyobonana kwelizayo. Ngicela ukubuza mfethu, uqale nini ungabi right kahle ngekhaya? Mina Wena. Ngicela ukumkhulumela. Mangizwa umama uthi umbulalo wake wawa emakhaya ngithi khona indlu eqhelele ngasha wawa umbulalo washaya nge. Okay, ke manje. Before ngalawe bekanjani? Awa wesemncane shem basamkuka. Ukhule nje vele sidalo sakhe. Kodwa ubhuti wami unenkinga. hayi anginayo inkinga. Awunayinkinga. Anginayo inkinga. So manje wena uma umbhekile unayinkinga noma akanayinkinga? Umbulalo unayinkinga. Uyafuna ukuthi athole usizo noma I know ekhaya kuzobhora. Ungayithenje ngiyamthanda nje. hayi bafanya ukuthi ayilungile shawo. Sengiyabonga. Sibale. Mfana.